Umuhle, laphela bhekana ngibona isibulu sis. Yelaje, lesibulu weekend. Asinani labantwana abancane lena. Wena awujona. Igugu le, igcwala ispider web. Uzohlanyela kimi wena. Hayi for technique. The time Khila wena njandini. Fuck up. Isha unyoko lo ushonile. Wena ukhondela wenza ukuthi awujoli. Wenza ukuthi awujoli. Awujoli. Bana ba motho ba robalana le tlisa dipati family le tlisa di bad luck. Izoqala ngathi kuyenzakala le nto. Ungangiphapheli. Ungangiphapheli. Ngithi ungangiphapheli. Mali uqala ngeke. Ngoshaya lapha. Ungazoshaya ufuna kanjani? Ungazoshaya kanjani? Ungazoshaya. Nyawa sibobu repu mntana kino na 17 uyanyanyisa nikwazi. Una 35 years urepu mntana kino mntana. Mabona mabele kasiswa kuyavukelwa vele ngamampela mpela. We rapist. We rapist mfazi. Ya rape. Angakaqedi.